Ngiyabonga abantwana baNkulunkulu. Thina sathweswa leli joba. Lembe noma usathana ngabhodla azulazule abantu njengebhubisi. Lifuna engabagwinya nize ngavumi. Kodwa-ke mawunteka-nteka uyakuwina usathane. Indoda enamandla. Laselifika-ke isabatha-ke leli esiphuma kulona enkonzweni yasekuseni. Wasesivakashela kuSathane. Wathi ngizokwenza labantu abagcwelelana abadumale. Ngoba ngiyabadinga. Yize nathi uSathane uyasidinga amaNazaretha. Nenqabe. Wathi uhle ngonakele lutho ngisasendlini ngakaphumi ngisho endlini fanele ngize ethempelini. Wakukhala kancane insimbi lezi ezenza inkonzo bemnandi. Amen. Labele zahliphi kwashaya yonke into khona ethempelini wathula wathi nya. NgokuSathane ufuna ukubona ukuthi ukholwa ukuthi ungakanani. Uyasizuza na. Basho ukuthi ivangeli ngalishwaze ukuthi bani munye lisasebenza. Ukuba munye kwenu-ke lamnqoba lo Sathane waseLidlula. Wena kaNazaretha ibani munye ikhathi zonke bonke kuyonilandela inhlanhla ibusisona yonke into manje munye. Akwasebonakala sekonakele-ke manje. Inkonzo isiyonakele inkonzo yesabatha inkonzo enkulu nazo zonke inkonzo enkulu nazo zonke inkonzo yesabatha. Yabona lezi zinkonzo azinazo izinkulu ngendlela yazo. Ulala nathi kufundwa incwadi umthandazo wokulala kuphela. Kuvuka nathi kufundwa umthandazo wokuvuka kuphela. Namhlanje kufundwa umthandazo wesabatha bese kushunyayelwa. Amen. Ingakho ukuthi le nkonzo inkonzo enkulu kunezinye inkonzo. Hayi kwasekwenzeka-ke manje akusakhali lutho ethempelini. Iladi likhona umina ngakaphumi sihamba isikhathi. Ngiyacabanga lapha endlini ukuthi konke lokhu kwenzeka kanjani makunje. Walezi insimbi kade ikhuluma lonke leli sonto. Namhlanje usuku olukhulu usuku lwesabatha seyithula seyifile. Lase ngibuye ngicabanga. Le iphika zami ezimbili lapha ezikhotlesi ngase ngithi ingane zithathe zibikila. Qale mhlawumbe ngase ukuthi kube ngconywana ngase ngiyikhipha ngase ngiphuma. Uyabona ngase ngiphuma ngiza ethempelini. Amen. Ngathi mangifika ethempelini wasiqhubeka umsebenzi kaNkulunkulu. Amen.
wafika zami engusisa ngazingidi basebephuma abafana khona abafana labo bahlaniphile abasheshayo basesandalezo bayilanda insimbi ngoba ngokushaya yonke into la bayilanda insimbi kodwa bafika sibalinde ngevisi ngoba nathi singamile uyabona bakwaphume iladi ngene ethempelini bafuna ushembe ngene ethempelini konke sokuphelele angibazi ngoba mnandi balela sabathe lidlule ngoba mnandi ngale nto akaze kwenzeke lutho lubi ngoba vele uSathane zamkhudula ngomsiza sasomtshinga abantu kwethempeli saqhuba nomsebenzi kaNkulunkulu ethempelini ngiyababonga futhi abafana abahamba balanda insimbi esandanezo ngithi iNkosi zibabusisa yabona mangenibona nibumbene nibambele kanje nibumbene njengebumba lasemende insizwa yami ithi qanga phakathi Sathane phela uyangena ngey'ndlela zonke kwaqala ekuseni sabatha khala kahle yonke lento ungakangiyinwa ngafunda ngisho umthandazo sikhala kahle zonke izinto wathi ngesikhathi sekufanele kufunda umthandazo wesabatha awubonakala ehluleni maNazaretha uSathane anokuhlala nazi ukuthi uSathane akazwani nento enhle uzama ngayo yonke indlela ukuthi ayifake unyawo lakhe ulwa ngayo yonke indlela ukuthi lento enhle ishabalale kodwa ngeke abhombela ngokuthi uvasa Nazaretha ningaphinde nihlukane nina nazifanele nazithi nina nakhethwa mhla isisefo sihlunga amabele nina nasala ngapha abantu bangasho konke abakuthandayo kodwa mina ngimile la yena mana ngingamvumeli uSathane ngefathu wena andizama ukunehlukanisa nakhethwa nina ngalidalanga ubani nabasebuhleni